Sanibona kusawuntuthuko wakho uzalo ubuhle bebhungula manje busayidede intombi. Emva kokuba-ke nazile ukuthi kuke kwaba nevidiyo la khona umuntu uyenziwa benofalabo beqhudelana ngesiginci. La ekugcina sekuphuma khona ukuthi engazuthi umuntu uyenziwa umhlulile ufalabo ngesiginci. So kube kuningi ukuphawula kwabantu. Abanye abantu bathi isiginci besinikwe ufalabo bekuyisiginci bekungesona esakhe, bekuyisiginci ebesithathwe khona lapha e-studio, ingakho engakwazanga ukudlala ngendlela. Abanye bathi la umuntu uyenziwa ingoba isiginci sakho besifake i-mic lapha ebekuyikhona ebesenza ukuthi sizwakale kangcono. Kodwa ukuphawula kaSongqongqo la uvele waqhamuka nento ehlukile la echaza khona ukuthi u-12 no-6 awuhlukile, into efanayo. And ukudlala isiginci akusho ukuthi kufanele kube nomsindo omkhulu, kube nobudledledle, kugcine sekungazuthi kuzoqhashuka iy'ntambo. Ngoba sikhale kahle. Itu naik mungkin nanti tebut, mati kau nak